Hhayi-ke skopas zikubhedele kakhulu namhlanje. Namhlanje ikhala kulu. Awuke sibone-ke? Ngathi kuzophenduka amatafula-ke namhlanje. Abheke nje. Abheke nje. Abheke la. Abheke la. Abheke nje. uyishelanganiintombiyamilomfana uyishelanganiintombiyamilomfana ngeka ayitholewe yembala uyishelanganiintombiyami ngeka ayitholewe Owami umyeni yangazi ngibheke ngisindwa left and right ngiyasindwa Awusathombo ethombile. Uthenge ikabisi esitolo. phetheni esandleni Khona ubhayoyo. noma kanjalo anginendaba sisi anginendaba inobufakazi shushuzela igwinya lakho shushuzela lelo gwinya lakho elimnyama njengele Uzongijwayela kaphuthu ndini. Wephusu. Maspisi. Uhambe namanqina kasawusho. sala ngisindwa ndawo zombili ngiyasindwa washo hlahla wathi uphetheni esandleni hamba nedombo lakho lengane Hospital grossa kwami.